Sanibonani guys, igama unqobile nibathela amazwi lami eIthonga angomhla ka-23 October. Guys, uZama bekade ehilileka-ke laphaya ekhala phansi kwesihlahla. Mamfithu uthe mefika kuyena ubeyitshela ukuthi mhlampe khona inkinga futhi kwingane yakhe, kodwa-ke cha, kulokho bekade ekhaliswa uBanele. Lapho guys-ke phela ngithi le kontanzi bazi ukuthi uSanele lowa ya. Shuthi uZama-ke ushilo ukuthi hayi cha, uSanele lo ongihlukumezayo ma. Yazi mina bengitshela ukuthi sinaye sobabili kule ndaba yengane, kodwa manje usiyangishintshela. Ha, uMamFethu wathi cha mntanami ungakhathazeki wena. Uyazi phela abantu besilisa banjalo. Mhlawumbe usengenwa nje amanzi emadolweni ushawa uluvalo. Wathi he, uvalo ma, uvalo. Mina angithi yimi lo othwele lo mntwana esweni. Kanti phakathi kwethu sobabili ubani kumele ashawe luvalo? Hayi, wabona uMamFethu ukuthi uqinisile ngempela uZama. Wathi hayi mntanami, yena uyabheда impela uSanele, kufuze ngabe uyaqina manje ube indoda. Impela athathe i-responsibility for umntwana wakhe. Wathi kodwa ungakhathazeki mntanami, ngikhona mina, akukho la ngiyakhona. Ngizoba nawe kuzo zonke iy'tephu. Guys, ebeqinisile ngoba vele phela uMamFethu uyena ukhulise-ke uZama, kusho ukuthi nje ukukhulisa ingane kaZama hhayi amanzi amancane lawo. Hhayi akupheli-ke lapho guys, kushuthi-ke naye uBanele uke wabona ukuthi cha, singathi izolo ubhatshazile guys ngale ndlela abekhuluma kabuhlungu ngayo noZama, emhahabuza, emxosha, ethi angamfoneli ngisho ukumfonela. Hey, uZama ngendlela aphoxeke ngayo uhluleke ngisho ukumphendula uBanele. UMane wanxapha waphuma wahamba. Naye-ke bandla simblame kakhulu uBanele, kuningi okusetafuleni lakhe. Njengoba nje sancinga nanomfowabo phela uSanele ukuthi bavume ekutheni uZama amshade, kodwa-ke kusamkinga nje nanamanje akafuni uSanele ukuthi uBanele ashade uZama. Ubona sengathi naye lokho kuzomoshela ikusasa lakhe ebe nombala. Hhayi-ke shuthi-ke ubhuti uMane waqinisa ikhanda-ke wathatha isinqumo sokuthi afohle ngenkani amshade uZama. Hambile-ke wayothola indandatho enye, wagijima waya laphaya kontanzi, wamgqongqoza ekamereni laZama. uZama wavula, uthe methi nhla, shu, uBanele lo ongenayo, wanyanya uZama. Hhayi, wayixolisela-ke ubhuti, washo ukuthi lento ayenze izolo uyaxolisa, yena nje uyigugu lakhe uZama. Washo nanokuthi uyazi ukuthi useke wamprophosa before ngeringi enedayimani, kodwa-ke uyafaneleka uZama idayimani elikhulu ngaphezu kwaleli amnikeza lona. Wacela bandla ukuthi aphinde amshade, wakhipha iringi ubhuti wayivula, wathi ngicela ungishade Zama. uZama wathi no. Hayi bo Zama wathi angizange wathi ngithe cha, hayi bo. Guys, uZama angisaziyo ukuthi-ke manje usethembeni uNtombolo, noma usemane wavuma ukuthi uzoba i-single mother, noma usemane wabona ukuthi vele nje uBanele usazophindela le kwelamathonga amshiya yedwa. So nje ugirl uMane waqina isibindi, wathi I can do this on my own. Akasamdingi kwasokumdinga-ke walo Banele wakhona. uBanele ubambe ongenzansi-ke ubengayilindele le mpendulo kuZama-ke, kodwa-ke uZama mhlampe-ke uzenzela i-favor ngokuthi anqabe lo mshado, ngoba vele noma ngamshada vele lo muntu lo umzimba wakhe akanawo umzimba, lo muntu usaphila emzimbeni otshelekiwe, angahamba noma inini. Ngcono impela ayifundise kusayemanje uNtombo ukuthi kunjani ukukhulisa umntwana yedwa, ukuze angabe sehlangabezana ney'mbila ayithutha uma sekubuya uSanele esethi mina angifuni wena, ngifuna uMbali. Guys, akupheli-ke lapho le kodladla impela-ke uMbali benesoka lakhe lisha, ababhizi bafuna phela ley'gcekeshana zikaNtantı. Bamtholile-ke umfana lo yibhubhodlwane, bamvalele ekhoneni, bamnikeza iy'yalo ezimnandi. Umfana wayengeka, washo ukuthi cha, kodwa akuphephile ukuthi ngihlangane nani. Uyazi phela uNtanzi bengasatholi ukuthi ngizama ukumqumba phansi, ngizomane ngibe senkingeni uphinda uzongibulala. Hhayi, iphoyisa-ke lamthembisa ukuthi lizomvikela, kodwa washo umfana ukuthi ngcono sihlangane kwenye indawo, ngizonifonela mina ningangifoneli. Hhayi, lathi iphoyisa kulungile lithi ngikuphelezele. Wathi cha, ungangiphelezeli, uphinda akumelanga angibone nginani. Waphuma yedwa umntwana, engazi ukuthi uphinda umlandelile, umbona nje kahle ukuthi seqala ukuba yimpimpi.
guys, yabona lento yokusebenzela iy'gebengu, azi iy'gebengu guys, ngathi ziyawunuka umgqakazo, ngathi nje zihlezi ziwumsila wakho. Kumele uhlezi unamehlo amaningi, like kukhona ngisho ihlo elila isiphundu uma usebenzela iy'gebengu, ngoba zihlezi zila kodwa awukwazi wena ukuzibona. Uphinde unyanyile-ke mebona lo mfana ukuthi usiyabajikela, ngambona edla imihlathi guys, kanti uyasho ngenhliziyo ukuthi wena likushonile la namhlanje. Nangampela-ke guys, le ntambama le ebekade eshilo umfana ukuthi uzohlangana ngayo nephoyisa nombala, ayivazi imfica. Omane nje uphinda wamdubula umntwana, wamshiya manxabanxaba guys, njengembawula. The nje kuntambama bamfica komakhelwane edindilizile oqanqalazini. Hhayi, bahayiza bakhalisa maye-ke impela. Bamfonela-ke nobaba uphoyisa, uthe mefika wafika sekuyimva kwendaba nje guys, umntwana esengasekho. Ayi, wacacelelwa-ke ukuthi umuntu owenze lokhu untanzi. And le i-warning sign nakuyena ukuthi noma uba umlandelayo uzogcina ephethe njengelo mfana lo. Guys, Nombali-ke uke wafika-ke naye, eyi uthe mebona isimo, ugirl wahayiza, wamemeza. Bengingasho nanokuthi mhlampe bekade kudlule emhlabeni umuntu oyigazi lakhe, kanti hhayi naye usabela impilo yakhe. Uyabona ukuthi mewukuthi ngampela lo mfana kade ekhuluma naye manje ekuseni akasekho ngenxa yokuthi ulandele untanzi, shuthi naye ubaliwe lapho, akaphephanga naye. Mewukuthi leli phoyisa leli elisha umchunu uhlulekile ukuthi avikele lo mfanyana omncane, kusho ukuthi nawe uMbali kungenzeka next time ahluleke ukumvikela. So nje kuningi okusekhanda likaMbali njengamanje, nawe ushawe uvalo girl for impilo yakhe. Yeyi, kunzima guys, kuyasinda kuyehlela. Akupheli-ke lapho futhi, nangu-ke naye-ke bandla uyengwayo la useqala ukuyisola ubhuti. Uyasho ukuthi heyi, ngishilo ngathi sisahlukana asinonokwanda, kodwa ngiyamkhumbula manje lo muntu etshela yena ubaba uDladla. Hhayi, ubaba uDladla wam-advise ukuthi nawe kodwa hawu, lo muntu wamkhetha bebaningi mani. Wabona ukuthi upheka kahle, wabona ukuthi ukhulisiwe kahle ngesiZulu. Hhayi, usungazi impela umlahlela ukuthi akabathole abantwana. Wathi cha, hayi lo mgodi wami onganeliseki ukuthi angene ubaba wena, ufanele ukukhuluma kanje. Angithi bakhona abantu abakubiza ngobaba, ngiyamdinga umntwana. Ayi guys, uke wathola nethuba-ke lokuhlala nawe uNokwanda-ke wamqhamuka ne-proposal. Wathi lalela baba, bengicela nje ukuthi uvumele udadewethu kube uyena ongithwalela umntwana. Wathi kanjani manje? Wathi kunale ndlela le yokuthi uthathe amaqanda akho, angithi sake senze i-IVF sinawe, amaqanda ami bawakhipha kudala. Uzothatha lawo maqanda-ke bese-ke ahlanganiswa-ke nokwakho kwimbewu, bese-ke umntwana uyakhulelwa kodwa esiswini sadadewethu, hhayi esami. Bese-ke esezelwe kuzobe kuwumntwana wethu wegazi. Bese-ke emva kwalapho-ke hhayi, ngizoba-ke umama wey'ngane zakho-ke, mhlambe ngithole nokuhlonipheka lokho okudingayo. Guys, hhayi, uyengwayo-ke akakhombisanga ukujabula ngokuphelele, kodwa-ke akafunanga ukuyilwisa le ndaba. Asaziwe ukuthi uzogcina evumile yini ukuthi kwenziwe-ke lokho, kodwa kuyisu elihle lona. Kuyikona ukuthi-ke asazi ukuthi angeke baxabane yini benodadewabo-ke uma isingane isizelwe, ngoba phela ukuthwala umntwana for 9 months kuba naleyo bond. Asazi-ke ukuthi uzovumani ukuthi ingane ayibuyise mase isizelwe guys. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nicomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela e-Ithonga angomhla ka-23 October. Guys, uZama bekade ehilileka-ke laphaya ekhala phansi kwesihlahla. Mamfica ethe mefika kuyena ubeyitshela ukuthi mhlampe khona inkinga futhi kwingane yakhe, kodwa-ke cha, kulokho bekade ekhaliswa uBanele. Lapho guys-ke phela ngithi le kontanzi bazi ukuthi